Bareshe bayiligive up-ile liso-ke manje uselifake ejusini bese yabahambisela. Still okuwesi-ke manje sebehlele emnyango. What if bavedane bashintshana ngamajuice noma lo wavedane athi hayi angiyithandi mina le juice waphuze wowu-2 mngani. Kodwa hhayi akwenzeki lutho kubo bayiphuzela amajuice abo-ke hhayi shuthi-ke ingene lithi chwa. Ikhema emzimbeni lithi chwa. 1 month later bese uBare uLindiwe wahamba ayotshela uHlengizwe ukuthi Hlengizwe boy I'm with child, ngi-pregnant and wena ubaba. Angithi vele bake balala ngale nkathi edakiwe uHlengizwe. Balala benoLindiwe so bun in the oven stranger. Lapho sebelavidavi ngicela ubaba ukuthi bahleli kanjani. UMancwane abafice behleli nje kanje bese beyamtshela ukuthi hey siyikhaphuli futhi silindele a baby. So